Masterizer. Sanibona igama lemovie yethu yango-2016 iMonolith. La esiyiqala khona ngesikhangiso noma i-advert okwaku-advertiswa khona imoto egama layo iMonolith eyayivotelwe njengemoto ephephe kunazo zonke emhlabeni wonke ngoba yayine-technology esezingeni eliphezulu, ine-glass engaphehliki, inomzimba ongadubuleki, inamasondo angaphansi angaqhumi, yayingenanesensa ukuthi ngisho ingaphonseka eweni ingalali ngomhlane kodwa ihlale safe ngamasondo. Yonke le AI technology yale moto wawuyicontrola nge-cellphone yakho noma nge-touch screen eyakhe khona emotweni ngaphakathi. Kwi-movie yethu siqala ngowesifazane wayehamba ngayo le moto. Igama lalo sisi uSandra, wayehamba nendodana yakhe eneminyaka emibili uDavid. Good evening. How can I help? uSandra nendodana yakhe babesendleleni eya kugogo kaDavid okuwumamezala wakhe uSandra, umama ozala umkhwenyana kaSandra. Kodwa umkhwenyana kaSandra wayengafikanga ngenxa yokuthi ubanjwe umsebenzi ngoba udriver wamabhanoyi. I-technology yekule moto yayisezingeni eliphezulu ngoba yayikwazi ngisho ukuzwa isisindo somuntu oyigibele. 122 Okay. Besendleleni uSandra wafonela umkhwenyana wakhe uCarl owayelele ehhotela elingase-airport. uCarl wayesenenyanga yonke engayi ekhaya, asazi isizathu. Kodwa uSandra ayekwazi yena ukuthi umkhwenyana wakhe uxake umsebenzi nokuthi uSandra mayesembangela isicefe ingane wayezayinika ifoni yakhe. uSandra wahamba waze wayofika kwelinye igaraji elinesitolo eceleni kwakhona. Emathoyilethi aleyo garaji uSandra washintsha enabukeni kaDavid, wathengela noDavid into azoyidla enzele baqhubeke nendlela. Esakhokha uSandra wabona sengathi khona umuntu ozama ukuyogqekeza imoto yakhe, kodwa uSandra waphuthuma walokha imoto ngeselfoni yakhe. Kodwa ngesikhathi enza lokho wayenganakeli ukuthi ingane yakhe uDavid ayisekho eduze kwakhe. Wethuka uSandra sehamba egijima ehamba ebheka ingane yakhe engayiboni ukuthi ishonephi. Wazwethuswa enye intshebe eyayibamba ingane yayo ecabanga ukuthi iphethe ingane yakhe. uSandra watatazela engayiboni ingane yakhe ukuthi ishonephi, nokwathi ekugcineni wayibonile labo sisi abathathu kade ehlangana nabethoyilethi ekuqaleni. uSandra wathatha ingane yakhe wahamba eseye emotweni yakhe ngokuthi wayengafuni ukubangeleka isicefe, wayikhiya ngoku-activate i-volt mode yemoto. All secure. I-volt mode yemoto yayenza ukuthi umuntu ongaphandle angakwazi ukwenza lutho, ngisho angazama ukuhlasela ngesibhamu kodwa ukugcine kuphephile. Waphuma uSandra nengane yakhe uDavid sebehamba ngemoto beqhubekela kugogo kaDavid. Ngokunqena ukubhoreka mayidrayiva uSandra wafonela umngane wakhe uJessa, naye wayehlala kwelinye ihhotela elingase-airport. Kodwa uSandra waphoxeka mayebona kuleyo video call efanisa into yokugqoka kaKarl umkhwenyana wakhe emva kaJessa, nokwenza wabona ukuthi umkhwenyana wakhe umchithela nomngane wakhe uJessa. uSandra wavele wacasuka kakhulu, nokwathi mayesezofika ngakagogo wengane yakhe wapaka imoto ngaphambi komuzi esenqena nokungena ngaphakathi wafonela umkhwenyana wakhe uCarl wenze excuse yokuthi bazobuye bakhulume ngoba usabhizi. uSandra wacasulwa ukuthi uCarl umenze isilima ngokumchithela nomngane wakhe. uSandra wadecide ukususa imoto eseqonde ngqo kuleyo airport eyayikude ingase-Los Angeles. Ibanga lokuya lapho kwakuwu-320 miles okwakungamakhilomitha engacishe efike ku-600. I-AI yemoto yakhuluma noSandra ngesikhathi emtshela ukuthi kunengozi yomgwaqo engaphambili, bangakulindela ukubambezeleka. There's an accident on the freeway. Delays to be expected. I-technology yemoto yabanikeza i-alternative route la bangaphuma khona ngendlela esheshayo uma bengafuni ukubambezeleka kwi-traffic ngenxa yengozi. uSandra wangena ngalowo mgwaqo oyi-gravel noma kwakuwumgwaqo owayengekho busy. The freeway in 50 miles. uSandra noDavid batravela kulowo mgwaqo waze kwaba mnyama. Eceleni komgwaqo wabona i-substation kagesi. uSandra waqhubeka nokudrayiva nohambo lakhe kanti uzoshayisana nenyamazane eyayithi wela umgwaqo. Wethu uSandra ufuna ukuyobheka isilwane asilimazile ukuthi sinjani, wathola ukuthi siyafa. uSandra wayeshiya ingane yodwa emotweni eyayiku-neutral, kanti uDavid wayesemotweni uzocindezela enye i-app efonini, kanti ingane izovele i-activate leyo volt mode yemoto okwakuyi-app yokwenzela ukuthi umuntu ongaphandle angakwazi ukungena. uSandra akukho okuningi ayengakwenza ngoba nalowo David wayena 2 years enga-understandi lutho. Wahluleka ngisho emtshela ukuthi imini wakayimuve kanjani, kodwa uDavid wayenga-understandi. Nokuyilapho agcine secasukile sethetha kakhulu uSandra kanti uzothuka uDavid aze ayiwise ifoni. Nokwayilapho uSandra esesangene khona seyisola nangokuthethisa ingane eziwisa ifoni nemoto yakhe ye-smart car esiyikhiyile for ukuvikela umuntu ongaphakathi ngokuba active kwe-volt mode. Nesibona lapho ukuthi kwi-advert bebengaqamba amanga ngoba sibona uSandra secosha itshe elikhulu efuna ukuphahlaza iglasi. uSandra wayengasena-choice, waqala lapho wahamba ngey'nyawo. Indawo ende sebuyele emuva kule substation kagesi ekade eyidlulile. uSandra wahamba wagcina efikile, wathola ukuthi kule ndawo akho muntu. Wangena kwi-storeroom ngaphakathi, wathatha ithoshi, wathatha ne-wrench noma singathi i-shifting ayizoyisebenzisa ukuphahlaza ngayo iglasi. uSandra wathi esephume esehamba kuleyo substation wabona inja yehlathi ujakalasi umjaha. Wagijima ebaleka uSandra waze wayogibela phezu kwemoto yakhe.
uSandra wazabalaza ukushaya leyo moto nangayo leyo range, wagcina ekhathele, wagcina eselele phezu kwayimoto kwaze kwasa. Nokwazi lapho ephaphama ethi ubheka ingane yakhe wayibona isiwiki ngaphakathi emotweni. Nokushisa kwelanga okwakungaphandle kwagcina sekwenza nokunye ukushisa okwakungaphakathi emotweni. Okubuhlungu ukuthi kwakuwumgwaqo wawuthulele, kwakungakaze kudlule ngisho eyodwa imoto. uSandra waphinde wabona ukuthi ngeke kumsize ukuma, wahamba elandela umgwaqo engasenandaba nokuthi indawo angakaze ahambe kuyona le before. Wayeriske nangokushiya ingane yakhe yodwa emotweni esomele namanzi ekhathele. Wathi esaqhubeka nokuhamba uSandra ngenhlanhla wabona amanzi omfula ohambayo ugijimise uphuzi, waze wageza ubuso ney'ngalo, wasuka lapho wahamba esenyuka ngentaba. Enyukele ey'ndaweni angazazi kule desert ey'tshela ukuthi uzothola usizo. Esephezulu wabona endaweni engekho kude kunebhanoyi. Ngokuya kokushisa kwelanga netemperature esemotweni yayisiya ngokunyuka, kwagcina kone nefeni yayo le moto ye-monolith. uSandra wagijima eseya kule bhanoyi noma wayazi kahle ukuthi vele indawo engenamuntu le. Esekule bhanoyi lidala wafica isigubhu samanzi esi-empty namabhodlela amancane kagologo ne-cigarette light namathaya amabili ebhanoyi ewakhipha laphakathi wawalayitha ngomlilo enzela kube nentuthu for ukuthi makukhona oyibonayo. uSandra wakha amanzi emfuleni ngale sigubhu kade sithole ebhanoyini, wahamba eseqhubeka nawo sephinde emotweni yakhe. Nokwathi lapho esebuyele emotweni wafica ukuthi uDavid usewiki kakhulu nasebusweni useshiye waze wababovu. uSandra wathela leyo moto ngamanzi ayekade wakhe emfuleni, ethi uzama ukuyipholisa iroof, waqhubeka nokuyishaya ngerench kodwa lokho kwakungasizi ngalutho. Wayishaya le moto esazi kahle ukuthi ingane ingashona nokushona la kulo shisa okungaphakathi emotweni, kodwa kwakungamele iqine kakhulu i-frustration kaSandra ngoba uDavid wayesakhombisa ukuthi uyaphila ngokunyakaza kweminwe yakhe. uSandra waphinde wasukelwa yilo jakalazi kade umjaha izolo ebusuku, nokuyilapho ethi uzama ukuwuphebeza ngerench wabona ukuthi le nja ehlathi empeleni yayingaqondeli ukuzodla uSandra, ayefuna ukuzodla le nyamazana ayishayise ngemoto. ujakalasi mawudonsa inyamazana imoto yayikwi-neutral yavele yahlehla. Ngenhlanhla kwaba khona uphisi wetshe owakwazi ukuvimba ukuhlehla kwemoto. uSandra wacabanga ukuriska ngoba kade ezwe le moto kuthiwa ngisho iphonse eweni iyakwazi ukuhlala safe. Wamane waqunga isibindi wathi ngcono ayiphonse eweni, wahamba wohlephula leli tshe elivimba isondo lemoto, wayiphusha eseyiphusha ngamasibomu eyiphushela khona entabeni inengane yakhe uDavid phakathi. Ngempela imoto isemoyeni, itechnology system ekule moto yadetect ukuthi kune-gravitational pressure eyenza ukuthi imoto ikwazi ukuvikela ingozi ngenxa yetechnology yayo. Kwathi imoto isifike phansi wehle sesheshe uSandra ukuyobheka ingane yakhe emotweni. Iplan kaSandra yasebenza ngoba imoto yayisiyi-unlockile for ukuthi mawukuthi bigingqeka ngoba isengozini bakwazi ukuphuma abantu. Waphuthuma uSandra wathatha ingane yakhe eyikhipha emotweni eyikhumula le jacket enkulu ayigqokile, wahlala nayo emthunzini for ukuthi bashawe umoya amapholisa. Yazi report itechnology ekule moto for ukuthi update yonke features akwe system for ukuthi uSandra phinde akwazi ukudrive. uSandra ke into ayisefuna ukuyiprove manje ukuthi le moto njengoba bebe-advertise ukuthi izokwazi ngempela nokunyuka intaba. Clear. Nangempela imoto yakwazi ukunyuka intaba yaze afika phezulu. uSandra wabuyela back to emgwaqweni. Wahamba uSandra nomfana wakhe, nokuyilapha ahamba sephindele emuva bagcina sebengeniswe esibhedlela. Nokuyilapho umfana omncane uDavid wayesesindile se-right. Iphelela lapho imovie noma ngingajabule ngendlela ephela ngayo, ngingasabonanga ukuthi kugcinaphi ngomkhwenyana kaSandra umchithela nomngani wakhe. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imovie elandela izo-uploada ngekudala. Stories.